and they're flowing. Thank you to abantu lokhu intokazi laphana ke yakwaDlamini umalandela uSibalikhulu eSwazini naye lokhu ibhizi isho ukuthi hayibo ngiyanibona simbhekile ngithi nathi siyakubona khona singakubona sibhekile khona singakubhekanga ngathi masiqeda la sosikwazi ukuthi sikucheck ukuthi ngabe le ntokazi lena profile picture yakho na imi kanjani kunendaba lana eke yadla umhlanganiso uma ngaphosisi indaba nje ebithinta izinto eziningi. I was so surprised ukuthi kunoguy owine u3 million and then mase win u3 million and then obela thola umaqondana within a day and then ade ngibuka isithombe sakho guy hayi uguy hayi cha shem hayi mantombazana hayi niyaqoma uma nithandile shem hayi niyaqoma hayi ngisabathe ngiyambuka uguy ngiyamkhalamisha hayi ugelwa khona kababi we but uguy shem hayi lesithombe lesiya yena kuwena hayi ngeke bafethu ladies mantombazana hayi ngeke guys like nenza ngani nenza kanjani noma imali noma ngikhetha ngobuhle noma ngama qualifications I want to know but okwamanje sintshela ukuthi inhlezi izethu zanamhlanje ngabe zimi kanjani yini enizoyilindela ehlelweni lethu esikulo njengamanje iGlobal Breakfast Show yini esokunikeza yona kumahe ungahambi ngedwa hambisana nentokazi Fezi la Mafeza. Good morning Fezi lo kamhlongo bathunjumana ubhebhe usoyengase umakhule mina abafukazana bakhulu ebusuku umakhedama sanibingelela lapho endaweni la zonke la eSouth Africa line silalele khona if ukuthi uyazalwa namhlanje sithi happy birthday ngizokuphathela ke abazalwa namhlanje sithi good morning namhlanje ke guys lishintshele nje izulu sathembile ukuthi sazoqoka ama dresses wethu lavele lashintsha futhi savundulula amajezi sesikade sawabeka hayi impela le weather le bengithi siphelile uAugust phela inyanga yabesifazane yona phela ngoba bayifanisa njenga le weather le bayifanisa njengathi ishintsha kodwa manje September twas welcome isama kodwa ke hayi angazi ke namhlanje ke hayi mawukuthi kusasendlini ke awakaphumi iweather yethu namhlanje imi kanjena eJoburg ithi 24 degrees eDurban ithi 19 degrees with it's cloudy with a little bits of rain and Olundi 16 nayo khona icloudy with a little bits of rain siyabona liyakhemezela impela liyakhemezela so guys sigqokeni sanibonani kuleko thobani siyakubona lapho on Facebook uthi sanibonani yebo siyabonga thank you for following us siyabonga kakhulu bakithi ke ngoba ke isikhathi sami kanje isikhathi lakho sinsalutha khona ngoba sike sathi masibuya sinsalutha sintshela ukuthi futhi yini ezinye izinto esiniphathele zona kunomgosi lapha sokhuluma ngawo ukuthi ke sibiza sithina sithi indaba eshisa ekhipha umkhove etsheni man wakubona umkhove wakubona uphuma etsheni wakubona uphuma etsheni so sokhuluma ngazo indaba nje the new hit news esokhuluma ngazo ke bakithi khona lana siphinde futhi sikutshele lapha ke kunesihloko sesa namhlanje isihloko sesa namhlanje just ukuthi sinitshele ukuthi simi kanjani isihloko sesa namhlanje simi kanjena sona wakwaboleka ngoba bazali wakwaboleka umzali imali wase esekwenzela idayelo sowuyifuna back ngoba kuyenzeka ngoba kuyenzeka umzali umboleka imali kodwa sokhuluma ke ngakho ke nganza kwethu ukuthi wena wakwamboleka umzali masuyifuna back leyo mali yakho wasethini yena umzali kuwe ngoba hayi abazali hayi bayazenza izinto. Okay, so basikhuluma kanjena the reason why we chose this content for today siyazi ukuthi ke payday namhlanje abazali they usually use ukuthi bayidinga bathi ke if fund noma ifee yabo kube khona nje imali nje ezumzali nashem ngiyayidinga le mali even uthiwa uyasebenza ezumzali ethi nje ngiyayidinga le mali isikhathi manje simi kanje sithi 8 to 15 Usaluthini mangenza ukuthi ubheke emsebenzini usemsebenzini sakubingelela as iGlobal Breakfast Show igama lami kuMahe kwakwambatha umthi usotshikazi ukhumbi namagwala nasetendeni esandla mina kuthiwa ngenele umfana ngawudla fish lokho khona uthanda ama fish and chips umfana ngayidla inyama enkukhu kodwa khona uthanda iKentucky lewe ngithanda ngakhona ngithanda njengoshukela ku-quarter parts mina nani sifana nefone ne-sim card into engakuzokwazi ukwehlukanisa base ngithi mina ngithi uye sabeka the way sinthanda ngakhona first sinthanda njengoshukela quarter parts and then we're going straight to the song bakithi yabona ke this song siyazi ukuthi abantu abaningi bayayazi bazoyimuvele uma sibuye kuyimuvele sebeke sesihlala phela ama birthdays sibona ukuthi abobani abazalwayo wona bama celeb ebezalwa and then ke wena ubani omunye mhlawumbe nawe uyazalwa inyanga yakho le noma uyazalwa kuyo le nyanga lena so ufuna ukuthini wena ubhale lapha na Facebook usho ukuthi mina ngazi usibani nokwazibani ozalwayo and then uthini kuyena
Baba sivulile. Leyazi ngasifayibona. Angifuni yazi ukuthi sivele phezulu. I wanted to see. But inkinga like this. Kungabe wothayela sekhona. Senza konke sindawonye. Sindawonye. Inqobo nje masindawonye. Indaba yethu lapha. Indaba yethu. Sure, njalo vele. Phela nina phela msafari. Hey, mina ngiphila nezinto recreation. Hayi wena phela. Abukho la. Awunabi yana. Ufuna abakasipa ukuthi basiphathelene. Go to Tandale to Babylonere. Ezendale yamatafelu. Tanule to Lomele. Afana nokufunda phela namhlanje for sure sengiyisabatha yabo. Uyangiziva Angekuzivi. sengiyisabatha sengu Saturday. If we speak about our birthday don't, we stick to the birthday don't. Darling, go stick to the following steps, you know? Angane. If we say pump facilities on a long time. Only I can understand. This. Not this one. Not the first one, no. Not the first one. Not the first one. This one? No, isn't the best thing if I listen to you are not responding? Oh. So. I'll respond to you. I was there. Baby, ngiyacela ngikuhlala nami. Ow, bakithi abantu, we love you guys and thank you for choosing us Mkhale Nathi as Ntokazi Manjomani. Sinthandana. Perfect. On the behalf of abantu besifazane, bye inyanga yenu. Jabulile ngakho. Bye inyanga yenu. Asithelo ethi-ke forever ngoba bayithelana ke sina 80.19k followers abantu abayilandelayo lapha ke kukhona on Instagram. Thank you for choosing us and thank you for choosing us. Ngibona lana ke ko Facebook ngala abantu they are popping and they are popping and they are popping. Thank you for the love that you're giving us guys lapha on Facebook. Thank you guys for the love that you're giving us on YouTube. Also thank you guys for the Instagram for what in this case. Nibheka lapha ke past on Android, the new kings of the airwaves. Ntokazi, yini ongiphathele yona lapha ake sigunyamathe silapha ke spa sizokuthi spa ngoba inyanga iphelile yini abanayo up until umhla ka5 just for you guys. Bangenza ukuthi uyangena spa uyafika manje khani ungena lapha esitolo sase spa and then you wanna know maybe ungenza ukuthi ungilalela lapha lokho emontweni abanye abantu bayasho uqhashe mbihawuzi siyabalela sina emontweni and then sichume nje sithi ukunivulele because siyazi ukuthi you guys are going to give us the best.
Uma ngenze ukuthi ke usuke endlini ufuna ukuyothenga namhlanje noma uneplan lokuthenga noma ikuphi ufuna ukuthenga khona nawe kuSpar ukuthi uphathelene up until umhla ka5. Espa namhlanje sinendali laphayana siyazi ukuthi na wonke umuntu uholile siyazi ukuthi kubalekile ukuthi sibe nokudla endlini ukuze singeze ukulamba kunekhombo lapha eSpa iDelight cooking oil ewu4 liter i-top white maize meal ewu10 kg i-golden penny rice ewu10 kg super crate mixed eggs awu60 for only 334.99 siphinde sibe nenye ikhombo futhi laphayana khona Spa i-golden delight rice 10 kg i-farm food cake flour 10 kg top white maize meal 25 kg sunfoil oil 4 liter sunshine brown sugar 10 kg for only 589.99 wena ke Mthiya ungiphatheleni lapho mina ngiyithandela inyama. I love the meat of the meatization. Asiyenyameni yabona lapha kuthiwa it's a frozen turkey, frozen turkey and then ama drumstick niye ukuthi ngicela leya nyama ake nibize ngamagama ama drumstick awu 64.99 per kilo. Siye lapha kunayo le nyama leni i-T-bone yazi T-bone again 79.99 per kilo. Siye kwiVos ngalokhu ukhomba ukuthi ngifuna leyana siye na kwiVos Brivos u49.99 per kilo. Siye kufish wow bambiza ngomasi bano bacon and then yena ke u36.99 esibindi iliva leyo ukuba shanje ke singisi ngelilangwe lapha enyameni ufika ukuthi bafethu usacela iliva not ukuthi usacela isibindi uthi nje ube nje namhlanje uthi ngicela iliva ngoba nakho usoyazi ukuthi iliva nesibindi into eyodwa icishe efana i-44.99 per kilo. And then sobheka futhi lapha kuma shelves ukuthi basiphatheleni kunama appliances laphayana sinemini even stove 200 watts 18 liter u949.99 bese siba ne sandwich maker ya 2 slice i229.99 bese siba ne microwave black no white i20 liter for 849.99 kutholakala khona lapha eSpa. Ilendali ke iphela nge5 September so phuthuma ngane yakwethu ingaze phelele leyo mali leyo isikhathi sisasekhona. Spa good for you, just good for you. Indeed, Spa is good for you. Bakithi amaselebha azalayo namhlanje or amaselebha azozala or amaselebha asezaliwe or kule nyanga esikuyona ibona ngapha amaselebha esichashe khona yasenzela abamwe siqala sinikeza amaselebha senzela ukuthi nawe uyibone ukuthi how super are you ngoba yazi kunabantu ozala nabo abalwile baze bafika la abakhona sibabiza ukuthi thina ama South African celeb so ungiphathele bani lapho Asnowini Ntshaba simazi njengokhethiwe from igeneration mawukuthi uyamazi ke ukhethiwe uyadlalela nalapha kuyiZwide uyayazi iZwide yes izezwide kodwa ke abantu abaningi bamazi njengokhethiwe Ntshaba ukhethiwe uWinnie Ntshaba igama lakhe he's a South African actress then Sno Lusanda Badiana he's a South African rugby union footballer Sno Jamie Ball he's a South African bicycle racer Sno Michael Meyer he's a South African swimmer. Kanti ke nawe mawukuthi uyazalwa namhlanje sekufisela usuku oluhle uNkulunkulu akubusise ngakho konke okufiswa inhliziyo yakho. Bakithi mina ngithi ake sisho nje aba-2 mina ngizosho aba-2 nje angibaziyo ukuthi bayazalwa akuyo lenyanga lena esikuyona uyamazi lo ubane uSiphiwe Shabalala kumanje osedlala amazulu emazi right happy birthday to you Siphiwe Shabalala siyazi uSiphiwe Shabalala uzala ngomhla ka25 siyazi ukuthi ngomhla ka24 vila khona esithi it's celebrate khona usuku olukhulu sizokhona ukuthi ukubethwa ngangemzulu ngaba yini kanti mina ngithanda ukufisela ke usisi wami my big sister uyazalwa nge6 September ngithi ukuthokozele sisi wami usuku lakho ngithanda intente eyisidudla ngikuthandana kuzo zonke ingurumba ezalayo namhlanje akuzo zonke ingurumba ezalayo kule nyanga lena sizokudlela le ngoma mase siyabuya just to quote ukuthi abobani abanye sibaziyo thina mhlawumbe ngenze ukuthi they plopping on the Facebook page yethu obaya plopha lapha ngethini ukuthi ayina yes lami ngikhona baya plopha lapha and then sizobe sesisho ukuthi ayina bayazala after this song that we're going to play just now. Kanti ke nawe mawukuthi khona ozalwaye ofisa ukumfisela you can usibhalele lapha ku Facebook ukuthi hayi nami ngifisela usibanibani ozalwayo namhlanje so kumemeza
siyamemezela yena emsakazweni. Enjoy this good because we are the best. So we give you all the best. Kupick up yakho ke namhlanje wedwa nje. My love, my love. Wena ungowami Sebekumile ikhanda vele zule ungekhe duze kuwe osithathe my love iwe asebezamile baningi ayenzeki awubathi kudula ngisemathandweni awindiza mshini we angizokuthengela my love my love my love my love izinto sezingcono malamba nobukile shutha kusanda wena ngayiphathe ngithandayo inhlizisha kancane mangiziphimbo lakho sanda ngikhathali nohlala ngingowakho awindiza mshini baby kazi wakwazi ukuthula ngakesini ngaba nginazi ukuthi even good morning wami abathi good morning with that vibe nyana There's the part. A diamond besho kamnandi bethi ke ngizokuthengela ibhanoyi. Khumbula ukuthi labafana laba bawu2 wena labafana la ngeke ngeze ama rumors ngabo labafana bawu2 labo nabe black diamond ukuthi ngathi they are falling in love like for real like ngathi mina wow like falling in love is in how like man to man like not friend zone but like in love these two basebudlelwana nini what the heck like why ngabonanga why
But it was just rumors. Bakithi-ke njengamanje-ke sohlaphana indaba ey'baba njengopelepele indaba eshisa bhe indaba eshisa ekhipha ukhova nje ungiphatheleni namhlanje ntokazi ungiphatheleni. Namhlanje-ke siyathola lapha ukuthi uKhanya Mbawu udukile lapha eDubai and eSouth Africa lapha siyabona kuma-social media ukuthi South Africa besi-worried ngokuthi social ulokhu njani udukile lapha eDubai. Usetholakele yini? Ungathi ubhale i-message wathi u-right kodwa-ke hayi iSouth Africa ithi yona ifuna at least enze video khona ezombona ukuthi u-right. Amadoda namhlanje asathembakele. Siyakhumbula ukuthi kukhona istory I think babuka istory aka ngoba babesehotel kwenzeka ukuthi yabo lo mfazi wakho washona and stuff like that. Oh yeah uyakhumbula? Yeah, I do remember ukuthi. So nawo-ke iSouth Africa ithi hayi siyakuza ukuthi uyabhala kodwa sifuna ukubona ngempela kahle kahle ukuthi u-right na cela usenzele i-video. Kodwa-ke kubhaliwe futhi ukuthi it ended in tears as Khanya Mbawu dumps her Zimbabwean boyfriend during a vacation in Dubai. Wow. Analapho umdampile. Whoa. uKhanya Mbawu went to Dubai, right? Yes. Ifese Dubai uKhanya Mbawu wafika walahleka eDubai, right? Walahleka. And then mase lahlekile uKhanya Mbawu qhamuke ezinye indaba ezithini? Ukuthi hayi isekuphelile between him and ne-boyfriend yakhe le yaseZimbabwe behambe nayo. Wow. Angisho ukuthi ngithini ngithi nje ladies mantombazana kade ngikhuluma nje ngikena lokuthi uGayo wena u3 million, just 3 million waba no straight ngo3 million. Bafethu ngiyazi ukuthi uthiwa indoda ayinhle bafethu ningalwe nami ukuthi ubuhle bendoda zikomo zayo kulungile kodwa hayi mantombazane hayi ninebindi hayi ayikwandi ukuthi balala kanjani kodwa ke ngizothini ukhethile khuluma nami mama. Kanti-ke siyathola futhi lapha endabeni ukuthi ulashelwa esibhedlela sakwaNongoma owayengumdidiyeli wamabutho kaZulu umnumzane Mlandeli Mgiliji Nhleko. So simfisela nje ukuthi aphole umgiliji lapha ngathi akaphathekile kahle. Uma ukuthi umuntu olandela ingoma njengami yabo umZulu ngempela hayi njengomahehu. NgumZulu, this is our ibutho nkosi yami ibutho sesilifisela ukululama okuphuthumayo khona lapha kwaNongoma. Tell me more. When are you mixture or you're just one person like umama wakho umZulu noma mama wakho? No, I'm a Zulu. Umama wami umZulu. Wakwabani umama wakho? Umama wami umNtunga umbulazi. Ukhumalo lo, right? Yes, ukhumalo. Oh, okay. Hene baba mwiki owakamhlongo. Yeah, ngumZulu. When are you a mixture? Because yeah, like by looking at things, ngathi ngathi mixture nyana, understand. Now, welcome to that. Sikuyo leyo nyanga leyo, angise sikuyo leyo nyanga leyo, nyanga lakho nizokuca kahle ukuthi kuphi. But mina ngokwambatha, umthiya usontshikazi ugumbila amagwala. Nasentendeni yesandla mina kuthiwa ngiyenela. Zisho man. Ngithi mina kinina. Nina nitshela ukuthi niyangazi kanti aningazi. Lalelani la. Ngizonitshela ukuthi who am I because you deserve to know. Inyanga yethu le. Inyanga yethu yabantu abane show yokuthi singumZulu noma we mixture. Abanye they say I'm proud ukuthi ngi mixture. Abanye bathi na yazini mina I'm proud ukuthi mama wami wathatha. We're going to play you the best song. Thank you Spa Wasolunde for choosing us and thank you Spa Wasolunde for putting this and thank you to Uspa for ube nabasebenza bahle and also thank you to Uspa for having the good managers. Yeah, we do deserve this. So we give you the best because we are the best. Babiza uDJ Melone, Themba Lami, uSoul Star, Monji Ngcobo. Awunyakaza nje kanje nawe. No ever lapho khona, hlabana nje ushaya ithili, nyakaza nje kanje uthi. Danke das Baba Blay. Es Baba Blay. Hey, people are let me check. How guys is it though?
This is about the content, right? Skip. Just review everything. Angiyiboni ngala. Okay. Ziyabuya kwa Department of Love. Okay. Wow. Okay. Afethu ufundele phela yonke. Awahleni sihlobo umeboleka kanjani umzali imali ake ningixoshise lapho ngiyalahleka mina kalulami bakithi bakuhle Aw. Lawe nomajingelane. Oh, sizoyifunda la. Just cut it short, make it short, make it laugh. Thank you, Skiba. Thank you, McMahon. Thank you, my kid. Indoda loyal madoda. Skiba, we have a deal now. We have a deal. You remember? Well, hoping when I first do, right? Thank you for choosing us. Phela besikhumbuze ukuthi umsakazo lo best online radio, the new kings of the airwaves. That's khona silaphana ke ngaselaphanisa abantu they keep asking us ukuthi bafethu njengoba nisakaza kamnandi kanjena nisakazela kuphi. Let's khona thina sendlini zomsakazo. Let's khona. Sisakazela phana ke ngaselaphalesi mangenzeka ukuthi uyalazi ulundi or uyazi ulundi kunendawo la khona kuthiwa iselaphalesi or kunendawo la mawuthi umbheke ngwa A kune garage laphana khumule garage laphana is it Shell garage. Yes, singase before Shell kunendawo kuthiwa iselaphalesi la sikhona kuye manje thina igama lami kumahengo kwambatha umthiyo usotshikazi ugumbela amagwala lelo umsakazo omkhulu la ne-best radio, the new kings of the airwaves. We are here just to give you the best. Zikhona indaba esalile uzozongikeza zona nomfuna ukuthi manje ukuthi ungithathe ungiphosela kumina. Zikhona ezinye indaba kuthiwa ama-viewers voice concern after women's privacy was invaded. Uyajola 99. Yeah. I think sonke siyibonile lo episode and ama-viewers ajabulanga ukuthi there was privacy that was private party yes, Tell me more, like whoa. Like me, I'm not a person who's following lezi with look ama soapies, ama dramas kakhulu. Angikulandeli kakhulu because ngiyazi ukuthi laba khona benza imali. Whatsoever abayenzayo benza imali. But this thing of uyajola 99. Angithi uyazi ukuthi uyajola 99 bavele bagulukudele ungalindele yabo. Gulukudela kwabani bengalindele. Kusebenzakalani ke jona? Wayehleka like are you joling 99? No, I'm not joling 99. Oh, okay. Ujola 55. Talk to me about joling 99. What happened? Ujola 22 and 11. And ama-viewers laphayana awajabulanga ukuthi there was baveze i-women's privacy laphayana. So nje bathi sabaningi bathi ayivalwe because ayibajabulisanga lento le eyenzakalayo. Siyazi ke yajola 99 laphayana ukuthi ilapho phela osuke mhlambe uinvite yena ujubjub uyobona ukuthi umuntu wakho ujolela ngempela yini. Abanye ke bathi wenza sure ukuthi umuntu wakho ukuthanda ngempela before umuse lapho kuyajola 99. Kodwa asazi ngenza kwethu. Mina ngithi mina aboke bengizame engilandele nje ujubjub.
Uyayithemba. Uyozahleke naye hayibo yazi is my first time but angisho ukuthi ngithini like leyo soap ngiyayazi I usually use khona nale ethi niyathembana na lapho ubani uKing Ginger la afika khona esikradini mayibona ikhapuli nje imele anibuza ukuthi hayi gazi niyathandana naye nani nivume vele bese mawukuthi niyathandana we want to test your loyalty hayi lalela wena hlala nami ngihlale nawe kushintshwana amafoni khona lapho oneseni never I never yini kunento umuntu ujola naye phela kusho niyathembana basuke bevuma phela nabo ukuthi hayi siyathembana lapho oneseni for 60 seconds niyashintshana namafoni ngene ko WhatsApp ku-check ukuthi ngempela uthanda mina ngedwa ifoni kuthiwa personal ngeke mina on my behalf ifoni yami it's personal so ngeke ngize ngikwazi ukuchange ifoni yami with someone never hayibo yeywe yawo okusho ukuthi wena mthiwe uchaza ukuthi awuthembakele lokho uchazayo angithembakele kubani kumuntu wakho phela iyapi le ndaba lena mase sifaka abantu bethu manje no angisho ishow ingokuthi niyathembana na as a couple okay asibambelana lentokazi ifoni kabani yeah okay so ingenaphi ifoni kuma couples ingenaphi like ngoba siyafonelana like futhi hamba igcine lapho uyalahleka mthiya ishow uthi niyathembana na maye fika uKing Ginger kunina lapha uyabuza ukuthi niyathandana nani nivume vele niyathembana na nivume nobabili niyathembana bese sena ngisacela ukuthi sidlale igame encane ukuthi siteste iloyalty between the two of you ukuthi nithembana no two bese iyasho ukuthi nizoshintshana ngamafoni for 60 seconds hayi manje why uzabona i-full balance yami no abayima balance izinto abayibhekayo uWhatsApp hayibo uFacebook hayibo ama DM ku Instagram yes. Yeah, they only check that ngeke beze beya kuma message akubeyo check ukuthi unama balance kanjani bafowethu for sure before singene engomeni bese siyabuya sikutshela ukuthi ke prepare to quit today ukuthi ube uthi ugwaye ngawukhwitha kanjani mina ngithi labo for sure nabo basingile akekho umuntu ozovuma ukuthi uyobhidliza imizi yabantu elokho ethathile naye for sure hayi cha khona vele mawuyibuka leya show ayipheli vele ngingabanga nempi because kuyashuba ngempela awungeke mina ngiyaxolisa futhi ukhuluma iqiniso noma ikuphi la ohlale khona elumsakazi best radio ngithi eyala uLundi best radio ngithi mina ngiyaxolisa ukhuluma iqiniso my phone is my phone I can't just give away my phone to anybody. It's personal. Uyazi ukuthi kunomehluko into ilokho private nento personal. Uyakwazi lokho? Hayi ngiyakuzwa ngiyangiza ngithi into imfihlo and then into personal into yami. How can I give you my phone? Never. Best radio, the new kings of the airwaves. Giving you the best because we are the best. So it's like lapha ke lokhu umthunzi ethi ngibambela. Enjoy the good music. So yakoloza wena fona. Uz. Tazami awukhulula umoya wami Kamachita funa uhamba nawe kodwa sobabili siyazulubambo lwami wonke lamadoda funa uhamba nawe kodwa sobabili siyazulubambo lwami
Lenhliziyo yangithanda wena wedwa kodwa isimanga umphela wami ulivele wo Asenala nesquare, simi wekeleni bakisiyo. Wakizazi miso yami, wakizazi miso yami, waskatazi sita zami, waskatazi wakhulula umoya wami. Abo zizonjani wena indawo Au, itamina, aumbambelana ye. Kuna challenge lena eseyifikile lana esibonayo elokho enkundleni zokuxhumana elokho ipop up kakhulu edlala kakhulu webhayi lakho nakuthiwa ke challenge the son versus father noma girl versus umama wakho. Hayi. Kuneyiphansi lesiyibona lana bakithi hayi cha shem. And then bakithi-ke nathi sizoyikhipha ethi challenge ethi just ngoba nakho kuyinyanga le yamasiko or kuyinyanga lesazi kahle khona ukuthi inyanga lesicelebrateayo sikhupha lokhu umgubho kaShaka, right? Yebo phela. You can't tell me ukuthi I'm going to have more look ngaba ne-information endlula wena umZulu wazala kwaZulu waphuza isiZulu uhamba isiZulu even walk khona abafethu wena usiyena nomZulu. Yes I am kodwa yes I am. Ngicela ngibuzile ukuthi wena umixile. Okay, my mom is a Swati lady. Oh. So ufuna ukuthi ubambe njalo lapha ukuthi uzosama siphele khona singaphelele kodwa ke ubaba wami umZulu I did spend more time with my mom, you know. So like uma sengibuya ngalala ngibuye ngoba nakho baphela ubaba wabona ukuthi yabona uma ngalahlekelwa la angivele ngisale sengihola ngithathe kwasana wathola esethola ke nebonus esethola mina nali quality equality wafika senze kanje bafika thema masibuya la likhona elisina liyibuke kodwa akaze ngisine but bengisho ukuthi yabona kuyashoka inkosami ada sikho lapha sithema sibuya la bafethu sizongitshela ukuthi ke how to smoke senza abantu abaningi kunabantu ke ababhemayo just for fun yazi kunabantu ababhema just for fun like ukuthi ngoba nakho ngibona abangani bami bebhema nami nje ake ngibheme nothi ukuthi into ehlezi khona kuyena ukuthi into ahlezi eyenza njalo ne just for fun iyabhema just for fun abantu mase bephuzile umuzathi yazi ugwayunukela kamnandi sengathi kaze ngizama ugwayi. Oh wena ke ake ngibuze wena uyabhema wena? Na like mina I don't do smoking. I don't do smoking. Okay, masuphuzile mhlawumbe umunye walaba onikela umzambi. No. Like it's -5/5 lokho kusho. But I don't do smoking ngabe sengathi I'm talking from experience but I'm talking on the behalf of sources anina because we are a best so we have to give you the best. But if ukuthi ke you wanna quit because kunabantu asebesicela ama-2 kumanje like manje yazi bafethu ngeke uma ngidlula nje ekhaya ngibheke uma ngisuka nje lana ngibheke ekhaya kunomuntu ozokumisa ethi no i-5 housing hawu kahle ungathi udume kanjeni i-5 ufuna ukushaya ikawuza laphana bafethu if sekuyinto seyihabit seyenzakala njalo ufuna ukuyistopisha then kuba sekwenza something so good yenza nje we can tell about sizokutshela ezuwa 5 but okwamanje allow me ukuthi ngikutshele ezo 3 do not smoke all the time siyazi ukuthi siyazi ukuthi uyabhema ufuna ukuyeka right. So asikho isidingo sokuthi uvele usuku uthi nje jump usiyayeka njalo ubhema wena. Musubhema njalo ongazo zonke ikhathi. All you can do if ubhema ka 7 a day. Minimize a day. Just minimize eqala.
maybe uyakuyitshela ukuthi okay fine nazini ngake ngibheme kawu3 namhlanje you know abanye balokuwubona once wawubona ugwayi even umuntu engamazi yima can you please baba khawuza baba basiyamecela abanye baze bekhuluma isingisi uma ebona kuumlungu kuyena oseduzana naye asakhuluma isingisi ethe man khawuza man like man and then ngiyazi ukuthi futhi bana language abo lawa ababhemayo welcome to but sikhuluma abantu ababhema iluzi la like not iluzi abantu ababhemayo nje ugwayi kuthiwa minimizer qala if athi ubhema kawu10 kawu7 minimizer mhlawumbe uthi 3 uminimize yazini awuthi ngizame kawu2 awuthi ngizame kakodwa hayi man kwathi sekungconyana manje and then ubona kuzokwenzakala yini number 2 stay busy abekhiphe busy nje ube busy girl Uma usuzwa nje ukuthi usoqalekile iba busy ube busy nga something do anything uma kuthi ubusy kwakho uyabona ukuthi endlini akungcolile uclean wenza spread cleaning mangenze ukuthi ugaya ucosha amaphepha uvele uvuke nje uvele ucosha amaphepha out of the blue ngama nithi uyahlanya ucosha amaphepha ube busy uma uthi uyafika le kanuko yokuthi idinga ukuthi ugwaye uvele ube busy nje ucede ekhaya igcekeni ucede uthatha amaphepha uhambe washisa emgqonyeni ukuclean nasendlini yakho ube busy nje mayifika nje lo kanuko leyo ube busy bathi ke stay busy okwesithathu I love this one drink less or no alcohol drink less or no alcohol akukhulunywa ngamanzi la ukhulunywa ngotshwala ukuthi ungaphuzi kakhulu ngoba uzothi mawusuphuzile kuyakhumbuleka phela kuyavuka siyavuka ematheni zivuke zethi hayibo njengoba usushilo ukuthi abanye babhema ngoba sebephuzile ethi umuntu ayi unginukela kamnandi ake nguzama abanye usola ukuthi ababhemi kodwa ke mase bephuzile bayabhema so ke drink less or no alcohol at all noma avoid ukuba nabantu ababhemayo uma nje usuwilling ukuthi na ufuna ukukhwitha ialcohol avoid abantu ababhemayo nje avoid by all means ukuthi yazini sengifuna ukukhwitha ke manje njengoba bese shila umthiya minimize eqala then uyaba avoid labo bantu because mawuhleli nabo obviously uzobona ukuthi man ngiyekelani kodwa athi nje ngithi kancane uyogcina vele ungayekanga avoid abantu ohlala nabo laba ababhemayo mfethu ke manje ake senze kanje ngoba siyabona sibhekela phana ku9 and ezoba ne-hour elodwa nje mina nentokazi kuyo le Global Breakfast Show ulela umsakazo omkhulu iBest Radio yakhona la noLundi and then we give you the best because we are the best igama lami ngoMahewu yena uMahewu yona lo yeah thank you for choosing Advocate now la bepop up lapha no Facebook wow Instagram ubheke lapha uma ngena ku Instagram ubhala ukuthi ke past online radio uzosibona ku YouTube uma ngenza ukuthi ufuna ukuyilalela lo lihlelo ufuna ukulibuka futhi again ungaya khona ku Facebook lokho ku YouTube and then uzothola ke sele khona but okwamanje sitedele ukuthi sihambe sogunyamathe masibuye ku gunyamathe so hamba siyobheka lapha ke ezitolo ukuthi namhlanje ngabe usiphatheleni siyazi ukuthi bakithi uvuliwe no Tops uTops uvuliwe uTops yes like was open ngiyakuzwa ukuthi uvuliwe ngizokutshela ukuthi yini why are you emphasizing ukuthi uvuliwe ngoba kuyavalwa ngolesini allow us ukuthi ke sambize ukuthi sogunyamathe masiqala ugunyamathe we gonna go straight to a song bakithi siyamazi ukuthi umfana yabona ke not ukuthi umfana Miss Dimples yazi ukuthi ama Dimples angisho seyiface ne kunomntana ke siyabonga ukuthi uyakwazi lokho yes it's a Miss Dimples unomntana komncane wasethokoza olundi ethokoza emhlwathini kunomntana othiwa ubabebiza ukuthi Miss Dimples this is the song kuzobe kuyingoma yakhe esokudlalela yona for now but okwamanje sitedele ukuthi sigunyamathe basiqeda ugunyamathe sokudlalela ke ingoma yayo lentokazi le enjoy it asiqale la Saba wena umbona khathazekile Saba wena umbona wahambe tuzobuya wahambe
uhambe tuzobuya. Wow, the voice I'm there. Ngiyasho ukuthi ithule la. Bakhona abasalini. Khona indaba ongiphethele zona. I am calling. Oh, no, that's cool. Angisayiboni-ke manje. Au. Angakhamela. Engoma vele iphele yazi. Benze ukuthi-ke sewukhohliwe noma awazi or you need something ukuthi sikhumbuza-ke ukuthi-ke nyanga leyo sisenyangeni yamasiko. Uma kungenzeka ukuthi une-show, une-evidence yokuthi umZulu basuthi engabe ngangemZulu ngangaba yini sibe suka sithi-ke awugiye sibone ukuthi le nto ikhulumayo ngabe isiqiniseko sikangakanani. Thank you for the cool song le ade siqala laphana kukudlala manje. Intokazi bafethu Miss Dimples, intokazi-ke yakhona khona la Olundi ethokoza. We promote what we think or what we know ukuthi kungabo best. Bese khuluma ngendaba enkulu la ukuthi uyabhema and then ufisa ukukhwitha kodwa awazi ukuzokhwitha kanjani. Isephuzu lokuqala, do not smoke regularly. Okusho ukuthi ungabhemi ngayikhathi zonke. Bathi lana ngesingisi do not smoke all the time. Ungabhemi asisho ukuthi yeke ukubhema, but sithi ungabhemi ngayikhathi zonke. In term ubhema ngawu-10. Yehlisa nje. Noma uhlise kakodwa awuthi ngibheme ngawu-7 manje. Yazini, awuthi ngibheme ngawu-5 ngosuku. Awuthi ngibheme ngawu-3 because kunabantu abaqeda ama-20. Ayiqeda umuntu even 30. Umuntu umthengele i-30 usekayiqedile within a week or 3 days. Yabona-ke lapho-ke hayi usunenkinga eserious ekumele. Sathi number 2, stay busy. Yiba busy man. Yiba busy. Angithi ufuna ukuyiyeka le habit yakho. Yiba busy man. Ube busy nje. Noma ungaqoqa noma amaphepha, noma ungaklina, noma ungacenta igceke, noma ungaka umakhelwane usho ukuthi yazini I'm willing to assist you with the garden. Ube busy man. The more you busy, the more uzophuma kule concentration ukuthi ufuna ukwenza ini. Number 3, sithena drink less or no alcohol. Uthukuma kwetshwaleni uthi awuthi ukuzibalaza. Awuthi unciphisa nasetshwaleni. Waphuzi sengathi uthi awusukuphuza kanti wenzeni.
kube sengathi uthwale or noma waphuza utshwala obusemsamo uyabona lokuphuza utshwala obusemsamo bese uyadlula ungaphuzi sengathi wedlule wedluliswa and then number 4 drink more water and juice siyazi ukuthi emakhaya ojuice babuye besikasi ke siyazi ukuthi ungazenzela ujuice wamathundu uyawazi ujuice wamathundu uyawazi amathundu wona wow like umZulu kodwa right amezulu hayibo you don't know the thunduluka man baby girl man this a fruit abalutholakala ehlanzeni balibiza kuthiwa yithundu lincane lingaki hey kuno juice walo ke bathiwa ujuice wamathundu ufaka nje waqoqa wonke wafaka ephakathi and then kuthiwa uthunduluka uthundubomvu I don't know ukuthi what you call lokho ngakini ukuthi unabiza kanjani kodwa into engiyaziyo ngasekhaya kuthiwa amathundu amaviyo yawazi wona amaviyo ngiyawazi oh wow finally umdolofiyo uyawazi wona ngiyawazi kunomdolofiyo odliwayo not umdolofiyo otshalo kunomdolofiyo odliwayo and kunomdolofiyo odliwayo uyawazi wona akangathi awazi amafutha asehlanzeni wena siselanga bafethu ukuthi ke how can I quit lokho ukubhema okay fine nale ade khuluma ngathi ke drink more water and juice ujuice awukho emakhaya ungazenzela noma umbhubhudlo hayi umbhubhudlo mina I recommend it mina nje kuyimanje namanje mina nombhubhudlo sohlukaniswa ukufa ngiyawuthanda umbhubhudlo phela uyazi ukuthi in an English way or in an English words ukuthi bawiza ngani bawiza ngani sugar water first way hayibo livukile ke le first way the new kings of the airwaves siyazi ukuthi ke lenyanga sikuyona akasibheke la ukuthi why for September siyazi ukuthi ke uSeptember ugujwa emhlabeni is a national day bagujwa ke ukuthiwa national day and ugujwa lolu suku lolu lugujwa ngomhla ka 24 kuSeptember and then we like kuthiwa ngomhla 24 September right yes kuzobe kulehlano right somewhere there yes kube kulolu hlanga and then we got an invite from uSpha ngomhla ka 25 celebrating ukuthi happy heritage Ntontoni and then sikhona nathi osho ubugqoke yini wena waphela wena angithi uthe wena uyintombi yomZulu yobugqoke yini wena ngiyabe ngigqoka isigege sami esifishane what is that uyabona ngisho yibona okay yayibona ukuthi what is that isigege ngizobe ngizosibona yazi angeke ngize ngikhulume ngaso kakhulu ngizokusurprise nje nge24 ungibone sengifaka isigege lokhu isigege right sengishikile isigege right lokho ogqoka amantombazane lemhlangeni right nawe uzobugqoka ngakho for uzongibona nge24 uzongibona manje sifuna ngitshela i-outfit yami nge24 ngakafiki usuzoyazi ke manje ngakafiki e24 my question for this month isakhumbula ukuthi lenyanga sikuyona iyona nyanga futhi okwenziwa khona umhlanga right intombi zambe zemhlangeni intombi ezezintombi nto right yeah yes keyiwe emhlangeni wayo lokho akwayela emhlangeni noma unaqhamuka usuqedile emhlangeni mina nje akaze ngiye ngifuna ngaqhamuka sengiqedile kanjani manje like uqhamuke emhlangeni usuqedile cha akaze ngilokhu ngazola nje akaze ngiyemhlangeni angazi futhi ngakhula nje ngingasiyo umuntu othandayo umhlanga akaze nje ngize ngilokhu nje emhlangeni akaze ngiye emhlangeni angazi mawuthi ngaqhamuka sengiqedile ukuthi uchaza ukuthini kuyenzeka phela ukuthi abanye baqalile baye emhlangeni wena waqeda ungaqala ukuthi uye emhlangeni kanti qalwa nini ke emhlangeni I think nje usasesikoleni kuya ngokuthi uyathandana hayi kanti ukuthi abazali abakusa khona mina ekhaya I wasn't forced ukuthi ngiye emhlangeni wow so babezenzela bona basekhaya ukuthi lento eyenziwe emhlangeni babezenzela bona ekhaya kini hayi ke asibeke lapho namhlanje emhlanje ihlabese sesikhuluma ngaso namhlanje sifuna ukukhuluma ngendaba enkulu lena yokuthi ke ilokhu umzali wakwamboleka yini imali abanye basibuza ukuthi umboleka kanjani umzali imali wakwamboleka yini umzali imali wabuyisela yini uma eseyiboleka sokuchazela emva kwala ukuthi uma umzali eboleka imali usuke eyiboleka kanjani because angifuna ukuthi sididane la ngoba kwabanye kungenza ukuthi imali kufanelekile nje njengengane mase usebenza
umnike umzali imali. Kunomehluko between ukunikwa umzali imali nokuboleka umzali. Ukuthi-ke nanokuthi abazali abaneliseki Nkosi yami. Kufanele phela umzali wakho wena kubethi wayengekho ubethi akavuma ngababa wakho. Kodwa-ke nje ngaphandle kwalokho umuntu nomuntu imali ayimnelisi. Ayikho imali othi nayi le ngoba senginale mali hayi sengenela ngisafuna enye imali ayanelisa. Singabablame bakwethu abazali nabo benganeliseki. Mayikhala nje hey this week mayithe yazi nje ngiyagula ngiphethwe ikhaya next week athi hayi ingazi sekuhlunga iqolo nje lala nsonto kumele lokhu ikhiphile mawuthi wakhulisa mzali. So nje guys yena abazali soxoxa ngawo. Saphila kanjani? Yema, yaphila njani? Wamuhle khaya. It looks styling. You need a picture. You need a hot picture. Ubani ngeke hot photo? Akangeni naye. Aha. Ubani umunye ongangena? We're on the certificate. Reward. Reward. Phela ingane zama degrees ezla. Hawe ma. Yo, ngoba nomzali ungakazi umsebenzi. Shani sangu. Ubani umunye Umadonje bekuthathana nabambe kophote. Is it? Ngimthina sizosebenzela endina ngeke ngikwazi ke nokukhoma lozala amayesebenza. Ngiyahamba Hey, nama mhlakazi ngishayisa. Sometimes. lapho benavumile. Where to my family? I understand. Kodwa awukho kodwa nje. Uthini? Now I'm so surprised. Shani sangu, yeah. Shani sangu, yo dali wami. Shani sangu, yeah. Oh yeah. Shani sangu. Mfaka ama headset guys, angizwa lot. Ucula kahle for sure mfaka ama headset. Mina. Angisuye mnumsakazi. Wow. Hello Wow. guys. Ukuthi muhle kanjani Hayi vina? kahle. Qasana nami. Ngikosela namani. Kuye. Best radio, the new kings of the airwaves. Bakithi siyakhumbula ukuthi senyangeni lena, lenyanga sikuyona senyangeni ke yokuthi ichaza the heritage month. Lenyanga sikuyona inyanga yamasiko. Mangenze ukuthi une proof ne evidence yokuthi unawe unesiko lakini hayi cha shem sobona khona umhla ka24 so ubekile so siyakubingelela bangenza nawe sanavula umsakazo wakho. This is the first radio, the new kings of the airwaves. Sigama lami ngoMahengo kwambatha umthiyo usotshikazi ugumbi lamagwana neseteni nesandla mina ngenele umfana ngawudla fish kodwa khona uthanda ama fish and chips umfana ngayidla inyama yenkukhu kodwa khona ukuthi adle Kentucky lewe ngithanda ngakhona ngithanda ngoshukela so ukhotha phansi mina nani sifana nefone lesemkhalete ngizokwazi ke ukuyihlukanisa ngithi mina kusho uMuthuli Odageni. Uye sabeka. Ake sibone ukuthi bakithi ke uSpa namhlanje ngabe usephatheleni. Ngishilo ngathi mina ngifuna ukukhuluma ngendaba enkulu. Ufuna indaba enkulu yaseThops. Guys ke mina nginiphathele izinto zokugcoba. Bakithi siyazi ukuthi sengena isama amaqakala angabe mhlophe njengawo umunye umgqude engize ngimusho ehene amaqakala angabe mhlophe sine don lapha yana don lotion u15.99
Nanokuthi siyazi ukuthi mase kushisa nganza kwethu yabona ikhwapha linoku-ectafani yabo asithengeni i-roll on ngamanani aphansi laphayana ayi-R14.99 nanokuthi bakithi asihleke ngamazinyo amahle awuthotho bakithi amhlophe i-Colgate iyatholakala laphana for R11.99 Colgate toothpaste. Kune-Gentle Magic laphayana ke lezi ntokazi eyigcoba i-Gentle Magic kodwa ngezwe kuthiwa namajida ngathi aseyayigcoba. Yes, I'm one of them. Ungangiboni ngimuhle kanje. Ngibona ngimuhle nje. Neke insipho yakhona iwu7.99 bese kuthi ke i-Gentle Magic lotion iwu9.99. Bese ke siyathola ke nalapha laba bathanda ushukela amasweet guys nini sichathe kodwa ke sithi sidla usweet sibe sichatha kodwa ke ayatholakala laphana. You can buy 3 for 25 rand. Kune lunch bar, kune PS ne crunch, or you can choose nje any 3 chocolates mawukuthi uthanda izinto ezinoshukela. And then it's my turn, and it's my turn. Bafethu ke mangenze ukuthi ke ulaphana ke Tops. Yes, laphana eTops sekuvula with the limited days. Uvula ngomsombuluko up until ushawulesile. Ngithi phuthuma ushone khona laphana. Namhlanje ke indale abanayo or indale khona yasesifaka yaseTops kusukela manje up until kuze kosho lapha nomhla ka5 imi kanje. Windhoek i12 ihiba kithi 440 million a1 ml 240 kuthi laphayana wejesu madoda kuthi Fang Fish ufish ondizayo i12 250 asiyebhodleleni kune Black Label bathi Jenny Walker Black Label 12 years old oshuthi indala wena yona ibiza 229.99 isiminofa ngisibonanga la ngoba ngathi sishibhe kakhulu ake sibambe lamabhodlela phezulu black and white 159.99 bafowethu asiye lapha kubhalo team hawe ma 199.99 bafowethu akuholede ngiphethele yona iyona le iphelile inyanga thana uma uyijabulisa kodwa uyibheke bese siyathatha ke sikusa lapha eBaker mawukuthi ke uthanda umuntu oyithandela amakhekhe sine Black Forest laphayana i49.99 each then bese siba nama snowballs awu4 ikhekhe linamazolo bakithi laphayana ke lu 21.99 bese siba ne Country Value dessert topping ama buns lawo 6 la yabona lawa mnandi lawa no cream phakathi awu 49.99 sibe ne Country Value scones awu 10 phakathi awu 14.99 bese ke nalapha uma ukuthi usanda ke ukuthi okubhakiwe kodwa kube nesojanyana ophaya laphayana you can buy 2 for 19.99 bese siba nama chicken burgers ama chicken you can buy any 2 for 20 rand sibe nama beef burgers you can buy 2 for 20 rand asingalamba kithi uthi uma uthunywe eplaza usuye khotha umlomo usulokubuka abantu bayadla lapha kushibhile lapha eBaker nje uyitholele nje okusamabhekanyana uthi uthenga ubuhlafuna akithi ke ngoba ke samela kanjena ngehloko sethe sime kusona oyisokhuluma ngaso namhlanje ile ndaba enkulu ile ndaba ke ebhekene nawe nanawe izokudinga wakwamboleka umzali imali wakubuyisela yini okay asiqale la siyazi ukuthi kunokubili okuqala kunokuthi okuphoqelekayo makuthiwa ngiyasebenza okuphoqelekayo ukuthi I have to ukuthi ngenze grocery yasekhaya ezingane right ezingihlonipha abazali bami ezingafuni ukubona abazali bami belambile ngoba abazali bami mina I'm here just to represent ikhaya lami if ukuthi ngijabulisa abantu bangaphandle ngifile ukujabulisa abantu lokho abazali bami mina ngithi there is no blessing lapho there is no blessing kunale mali lena umzali ayicelayo ethi nje mama wakho mfana wami ngicela nje ukuthi ngiphe noma 5,000 ngifuna nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphile enyangeni uthola ukuthi vele sengayibophezela sengiyayitshela ukuthi hayi na vele umama wami ngiyamnika noma 500 ngiyamnikeza noma 1,000 ngiyamnikeza noma 2,000 after sengiqeda ukuthenga ukudla ukuthi nje akwazi ukuphila ngoba angimazi idingo zakhe ezinye ukuthi zikuphi right bese umzali wami sengimnikezile konke lokhu basethi wemfana wami awungikuboleka imali engaka ngizokunikeza ngosuku oluthile bese ngithi ngoba wena umzali wami base ngithi hayi mina
ake nginikeze nangu 10,000 mama mani awuhamba ubona ukuthi uzokhona then ngiyayicela imali yami buya lo nangoku mama esengasayibuyisika imali yami Yabona umzala umthole sethi masuthi mama ngisacela le mali esake sabolekana yona ayingathi ngixakekile la oh my hell ngathola inyanga ezuna inyanga ezunani zonke sungaze nje ukhulumele lo 10,000 kwakuyini yazi ukuthi ena kuthiwa ngangathani ngangizokuyeka nje ngikulahlele emgqonyeni i-blackmail abazali blackmail labo esifazane no mama phakathi nenyanga ngasho ukuthi mfana wami ngicela ukuthi ungiboleke imali engaka ngizokunikeza ngithi ayina ma anginayo leyo mali leyo kodwa ngizohamba ngizokhulumela nomunye umuntu ngisho ukuthi hayi na ifunwa mina ngoba kodwa mama uthi antu uzokunikeza ngona lokhu ngizokunikeza before inyanga iphela hayi na ngizohamba ngiyokhulumela le mase ngithoba singiyakunikeza la ngempela ngihamba base ngiyamnikeza kufanele ukuthi kufike usuku sithi usiyobona nawe njengendoda wena ngangikufunza la eswini sami ngihamba ngizula nginama cravings ngihlupheka ngivuka ukuphi wena ngathi wayicelela njalo awungekho kwakhona wawamboleka the question says wawamboleka yini umama wakho or umzali wakho imali but especially akesiyeke umama ngoba omama nababoleka imali kakhulu understanding about abobaba ngasho ukuthi hayi baba bethi hayi na baba ngicela ukuthi noma ungadayisa imbuzi eyodwa lapha baba lapha esibayeni then base uyakwazi ukuphesha up lapho uzophesha khona because ubaba yabo and then uyakwazi baba ukuthi hayi na yazi ndodana ngoba ngishoda ngemali engaka becanga ukuthi ngivele ngithathe noma inkomo eyodwa lapha ngidayise yona bucabanga kanjani ngoba ubaba nabo bakunankinga thatha inkomo lapha but umama hayi mama angitho mama angisho ukuthi ngithini wena kanti wakwamboleka yini mama wakho mhlawumbe imali waseke wakublackmail mhlawumbe esuyifuna yeyi wena ngithi umama wami like she's a sweet lady as I spoke to you umandlozi Ndlozi uNtsibande uLindo womjaja uLindo womkhonto all from le Swatini wabona but ukhona uhlala phana ke enkonjeni ngithi mina ngangamboleka imali ngathi mama wathi ayifana nami kuyaphuthuma angazi ngathi nama nginayo wathi zama noma abangani bakho noma ubani nje abangani bakho usho ukuthi mina ngizoyikhokha mfana wami ngizoyikhokha next week hayi yimi lo ngisheshiliza ngalo phansi ngiyofuna nje imali sengibuyile ngathi nayi mama nayi imali ngithola sicela ukuthi ke ungikhokhele hayi mama hayi njengoba udusha itori beyithini itori zabo zithini itori zabo awungakuthwala ngane yami yazi ukuthi mina kuthiwa ngangakufuni ngangakhipha nokukhipha hayi phela ukuthi esikhathini sese uzazi ngakhishwa ingane zayikhishwa kodwa ngakuhlala kwakunzima kodwa nje wena ngo-10,000 nje kuphela 10,000 nje sungaze ungikhulumisa kangaka ngakuzala vele ubona ashintsha azakhala umuntu vele ubona ukuthi yazini angimyeke ngobani ke manje mayisekhala asho ukuthi nawe ugcina usuphatheka kabi ukuthi kodwa kusami nami ngiyayifuna ngempela kodwa khona wazi kabi ukuthi hayi ngiyayifuna phela imali akusiyo neyami mhlawumbe ngiyibolekile bengiyibolekela nje ukuthi abe right yena kodwa athi mayisekhala usuzokwenza njani usuzobana ukuthi wenze njani ukuze ukhokhe imali zabantu siyazoba ukuthi-ke khona kunemishado eminingi ade yenzakala kunemishado eminingi ezokwenzakala khona imicimbi ezokwenzakala khona amatiya azokwenzakala khona amalobola azokuphuma le ngoma lena ijwayele ukuthi iculwe kakhulu if abantu be-happy yabona uma niyaqhoza noma nenzani yes igama lakhe bizothuma Jota hambisana nesigwebo sentambo ethi kwadile kumthangala sesho umthangala kwadile kumthangala Nada essa boy. Ngani?
Musa nje usikhiphe 4 minutes. Musa nje nasilingi ke. Imnandi ngoso somkhuhlane. Uma ndo uphuma emithini. Yabafowethu. Abantu yawo abantu Ashila, damn it. Bakithi-ke iyona nsizwa lena ebizwa ukuthi umajotha ethi kwadilika umthangala ingahambi yodwa ihamba-ke bakithi-ke naye-ke uSigwebo Sentambo. Phinde sikhumbuze ukuthi lalela umsakazo-ke emkhulu la iBuster Radio, the new kings of the airwaves. Sikhona khona la ondini. Sikhona khona bakithi lana Olundi. Abanye bathi bebuza ukuthi kahle kahle nikuphi noLundi. La sikhona ke oLundi silaphana-ke thina ngakwa A. Mawubheke kwa A kulaphana kunendawo kuthiwa-ke iseLaphalesi ngakhona. We just opposite nalowo ndawo leyo okuthiwa iLaphalesi. Igama lami nguMahengo Kwambatha Umthiyo Sontshelakazi ogumbini lamagwala. And thank you for choosing us. Thank you for watching us laphana ku Facebook ngoba kunabantu abasibhekile laphana ku Facebook. Siyasalute laphana sithi salute. Hello, how are you doing? Hello.
Sinonkululeko Thobani laphayana uthi sanibona. Hello Nkululeko, siyabonga. Thank you for following us. Sinosithembele Mvulane Buthelezi uthi ziyabuya kwa Department of Love bafowethu. Hayi ziyabuya ngempela, hayi kushikushu futhi. Ufuna umele ungene ma u-strong laphana ngoba ma ungekho strong hayi impela uzoba nenkinga. Sinothabiso Siphokuhle Mazibuko lapha uthi awumbatha nomngani wami lapha. Hey. Angazi ukuthi ubani umngani wakhe kodwa ngiyathemba ukuthi usho kwena amahewu makethi mbatha laphayana. Heneke bese siba noKhaya Skipper uthi awu kahleni sihlobo umboleka kanjani umzali imali ake ningichushise lapho ngiyalahleka mina. Then wathi futhi akalulame bakithi ubaba uNhleko awumadoda indoda engenandaba nezitatheli. Hayi sasekuyo le ndaba Skipper hlala nathi sohlala nawe ukuthi umzali umboleka kanjani njengoba bese sichazile ukuthi kahle vele uma umuntu uzelwe ekhaya usebenza umzali it's a must ukuthi umnike imali. It's a must futhi ukuthi umzali umthengele ukudla. Mawukuthi useyampesha noma uyasebenza leyo mali leyo eyakhe. Yena wakunakekela usayingane, usalihluli, wakhulisa, waze waba yilento le oyiyo. So manje sekuyi10 yakho ukuthi yena umnakekele umzali wakho. So ke it's a must. Kodwa ke sikhuluma ngokuthi kunalama emergency la umzali uyamnika imali, uyamthengela ukudla. Nemali yakhe mhlawumbe uthola ukuthi uyahola noma uyasebenza. Bese kuthi mhlawumbe awuyazi uyenzani futhi awumbuzi nokumbuza ukuthi ha mama uyenzani imali yakho angeke uzumbuze vele imali yakhe at the end of the day. Kuba nale mali le ayithena hayi ingane yami ayi manje sekunesimo esiphuthumayo ngicela ungiboleke nje mhlambe u5000 ngizokubuyisela ngane yami ngiyathembisa ngizokubuyisela. Maye masuyifuna hayi kushikushu futhi usuthi mama ngicela ungiboleke nje le mali lena engangikuboleke yona ngathi sengifuna ukuyisebenzisa hayi yokubalisela ngiyakutshela. If nawe akwakubalisela umzali wakhe ngicela usitshele lapha ekhaya ukuthi wathini kumzali. Mina umama wavele wathi nje njengoba bese ngishilo wathi nje hayi Fezile anamahloni Fezile ngakhulisa yazi ukuthi kwakunzima kanjani ukukhulisa ubaba wakhe engasebenzi. Number 1 ngangayicelelanga bakothi ngangingekho ngisho kuba khona akaze ngisho ukuthi hayi mama kwakunzima kanjani esikoleni nakhona ngihambe ngena emzini yabantu ngithatha amatoha ukuze wena ube nje njengamanje kodwa manje usuzongicela nje u5000 ngani yami u5000 hayi ngavele ngabona ukuthi hayi mama ayithathe imali kube eyakho ayi sengizobona ukuthi mina sengizoyiphindisela kanjani ngoba ngangibona ngadecide la ukuthi umama makaboleka imali hayi vele I'll bear it in mind ukuthi vele kufana nokuthi ngiyamupha ngoba vele ngiyazi ngeke ngize ngithole ngeke nje vele ngize ngithole. Sesakhuluma ngakho le topic yethu namhlanje imile nje and imile and inyakaza ukuthi wakwamboleka yini umzali imali and then wakwayithola yini abanye bayabuza ukuthi umboleka kanjani umzali imali ukuthi kunomehluko la between ukuboloku kunaleli gama leli yabona if esethi ngiboleke ngani yami we ngithi mina uma esethi ngiboleke ngani ngabe lelo gama lelo wathi umuntu ngiyiboleke kungcono ukuthi angikuphe if ngithi anginayo ngizoyizama ngakhona if uthi angithola ngithole and uma uthi ngiyiboleke ngizoyifuna phela back nami lo mali ngizoyifuna and mama basebesivala ngenyembezi bavele bethi ngqi hayi ngenyembezi mfana awubi weak unani ke lapho vele ube weak esibona umzali ekhaya yabona especially umama wakho isympathy uvele hlaba enhlizweni lapha yani hayi na umama udiya ngempela le mali lena why ngamniki bese uyamnikeza hayi ekuthembise mfana wami ngizokubuyisela mina wami wakwangitshela nje face to face wathi kahle wena ubucabangani ubuthembeni mina ngabuyisela wena imali ngibuyisele wena imali uyingane yami uzalwa yimi bese kuthiwa bangaphandle bese benze njani uma seke ngijikela wena namhlanje umhla ka1 sekuyele bathi lo nyanga leyo and then masibuya la sikhalathela ukuthi usuku lethu namhlanje belusiphatheleni siphinde sikhumbuze ukuthi umhla ka24 kuSeptember kwelenyanga sikuyona siyazi ukuthi ke kwaziwa ngokuthi is a Shaka Day is a Shaka Day la webhayila khona ke abantu Heritage Day yes webhayila abantu ke abaqoka khona imvunulo ayitshengisa ukuthi mina I'm proud of ukuthi la ngiphuma khona if ngithiwa ngangemzulu ngangaba yini futhi ngangathethi ngangemxhosa ngangaba yini abanye kuthiwa
ngangiswati. Swati ngangaba yini hawu msuthu hawu bakithi wawungaba yini nje just ukuthi ke ujabule and then ke in sibona ukuthi wena ugqoka kanjani ngakini hayi ukuthi siyacwasana futhi we just having praise ukuthi hawu now wow and then mase kuba yilaba ke ethi umZulu base begqokiswa kwama Nigerian at the time of ngosuku lwethu lathi nesibungaza khona hayi iphici Hayi. ngeke mfana ngithi mina awujabuleli yini wena ukuthi ungakwabuthelezi Mana-ke awujabuleli ngicela yini ukuthi ukubuza ungakwaZulu ukuthi awujabuleli yini ukuthi ungakwambatha awujabuleli yini wena ukuthi hayi awuhlobe nakuhloba uyayithanda ithande ngale before siye umhla ka24 ka24 akucaci ukuthi wena uyiliphi ake ngibuze lapho mthi let's say uyintombazana usushadile mhlambe let's say mina sengishadele ema ake sithi kwenzeka iphutha ke kwena ake sithi mhlawumbe into ngoba uyintombazane ungathi uyintombazane vela ake sithi kwenzeka iphutha uyashada ke why uthi iphutha because uyobushada ngephutha hayi ake sithi sengiyashada ke ngoba ngizoshada nje ngenza kwethu ake sithi ngiyashada ke then ngishadele mhlawumbe ngishade nomXhosa so into engifuna ukuyazi ukuthi ke mase ngishadile mase kuyi heritage day ngiqoka njengoba mina ngumZulu noma ngiqoka njengoba sengishadele emaXhoseni ufuna ngikuphendule yebo ngicela ungiphendule bambala nayo mangibuya la ngizokuphendula I'm going to give you exactly what you need Ngazazi noma ngisebenze noma ngenzeni nje. Owakanongoma sis Efana mina ngathi angikwazi lo moya ngafethu lo ogenele yo Ihomo dikene ikomo zingene Ngiamulata matita yaba Oh no Ngiamulata matita Manola yamulata matita mina ngikwazi ekuthamina so ithole ntombazane ehle ngithanda ukukhula ngokuyibamba nje kanje alafethu okay acting is one of the worst thing ever engayifuni ngone ngomahewu sakaze kuphela sazi ukuthi une distance conflict yabona skip yabona Thabi man ulungile Ma? Ya? Angazi noma ngisebenza. Hayi nami ngisadide ingakho uphozile nami ngisadidekile kodwa angifuni funa ukuqala ngiqede la and think of something after asabhali nje usiphothophethwe befanele ukuthi ngenze ube outstanding lapha ngoba lapha mkhulu Ay.
Ngiyabona irato kimpa yabona ke nami isuthu ukuthi sikhonyana khona nje la. Sikhona khona sila. Rato kire rato empa. Just that. Anyone can say that. Impa ke wena wale wena ke. Sabuwa phela mothi. Kabuwa. Imahe ubuwa ngangi. First rate of the new kings of the airwaves, and I thank you for choosing us, and I thank you for staying with us. La pena kuma apps I thank you for tuning us. La pena kuma Facebook. Thank you for staying with us. Go YouTube, also in Instagram. Igama lakhe umalume uVictor ethi nobody wanna see us together. Yaba. Ngiyazi ukuphela lapho. Ezonjobana ngiphela lapho le khona. And then bakithi ke sesihahle namhlanje bese ukuphathele yini le ebesinayo just for you namhlanje. Yini edisinayo namhlanje ade siphathele labantu. Namhlanje ke besiniphathele ama birthdays. Namhlanje abantu abazola namhlanje sitholile ukuthi laphana uWinnie Ntshaba owaziwa njengobani njengokhethiwe. He's a South African actress. Then uLusanda Badiyana, he's a South African rugby union footballer. Sino Jamie Ball, he's a South African bicycle racer. Sino Michael Meyer, he's a South African swimmer. And then siniphathelile iweather yethu namhlanje eJoburg laphana 24 degrees. It's nice and there's a little bit of sunshine. Kodwa ke by the look of things ngathi ungaphatha ijezi ngoba le weather la yayiqondakala. And then at Durban, 19 degrees, cloudy, and there's a little bit of rain. So it's advisable ukuthi nje ugqoke ijezi ngane yakwethu uphathe neumbrella. Nasolundi futhi nangonjalo cloudy and sibonile imkhemezo ekseni ngingazike manje ngoba sisaselanga phakathi endlini zomsakazo abengakalunguzi ngaphandle kodwa nje phatha iumbrella to be safe ngoba ngeke wazi ukuthi kuzokwenzakala ntambama. Mina ngabakithi ngaphinde ngalapha nganto ngicheckele ukuthi ilona maphike ama-celeb amaningi amanye sathi simaningi ama-celeb azalayo maningi singabala sithini singabala ubani who these guys Phiwe Shabalala sazi ukuthi ke nizele ngomhla ka-25 kazi ukuthi ngomhla ka-24 ila khona sobe sigubha khona lokhu usuku lamagugu webhayi la khona umuntu azoyitshengisa ukuthi yena ukuphi yena uyinhloboni ngabe uyakuthanda noma ngabe ubuye ujike mhlawumbe ubuye ungayithembi ukuthi ungakuphi. Umbuzo wakho bewungibuze wona bekuthi nentokazi cela ukuthi just one more time. Umbuzo wami bewuthi na if kukuthi okay i-heritage kumele ngigqoke izinto zami zobuzulu. Yeah. Let's say ke ngishadele emaXhoseni. So makuyi-heritage ngigqoka ziphi? Ngitshengisa ukuba proud njengomZulu noma ngisupport umnyeni wami ukuthi nase ngishadele la emaXhoseni so ngisupport yena ngigqoka izinto zamaXhosa. Mina all I can say khumbula ukuthi emshadweni or emshado eminingi eyenzakala welcome to if kuhlangana inhlanga ezingafani. Abanye bayasho ukuthi umakoti futhwa ungumSuthu or umakoti ungumSwati. Bajela ukuthi akungcono ukuthi eze umakoti ewumSwati and then ethole thina singamaZulu sigqoke imvunulo yamaZulu yakhumbula. So uma sesifikile ke la and then we change, right? Ngoba usungala ngaphakathi usungakwabani sibongatweni. Awusafani bese sikuthengile ke mani. Angisho. Ake ngithi ngenza umzekeliso. Ngiyazi vele ukuthi ngeke kwenzeka. Ake ngithi sengenza umzekeliso ke. Usuyitholela umahewu ke wena ke. Okay, bangithengile but that doesn't change the fact ukuthi I'm still proud. I'm a proud Zulu. Oh, we are proud Zulu, right? Yes. But ukwabani la ekhaya? Ukhale sicathula sigabhala ekhaya. If ngaba proud of Zulu ubani ekhanda? Usufuna uma lekhanda manje wena. Hayi wena manje nimini ikhanda. So amile ngisho ukuthi if ungafika uzongicela, just if ungafika uzongicela uthi hayi na baba ungicenge manje. Ngiwasha inyawo. Awuncenga hayi angimfuni umuntu ongwasha inyawo ngiyakwazi ukuyiwasha inyawo. Ufuna ukwashwane ke? Ngifuna ukuncengwa. It's kind of romantic kodwa. No romantic romantic enyaweni. How kind of you are you? Abanye bayakuthanda kodwa lokho nje ukuthi mayefika nje uthi hayi baba awuhlali nje athi ngigeze inyawo. Vele unjani usuku lakho? Ugeza. Abathanda ukuthi uyangiwasha. No, like ukuwasha. Ukuwasha is other thing, right? And then ugeza is other thing, right? Ugeza nje bakuthi.
Okay, to Saga the best radio, the new kings of the airwaves, and then this time around we just used to give you the best because we are The best. Ikamala mngoma he ngoba mthumthi so njengase ukhumbula amangona sithi nesandla mina ngiyenela ngingahambi ngedwa bakithi. Ehamba naye ke ufezile phansi lapha endabeni zasentendeka ubhebhe usoyengazi umakhulu emini abafokazana bekhule ebusuku umakhedama hayi beniyini nini Hey umuntu uzokumangaza. Let's go straight to umfana ke wala NKR umfana walana ke olunde ezondela ngimanzi kakhulu NKR ngimanzi kakhulu esacula igospel esaqoka ublack and white afaka isuit engaka ehamba igcina phana emadolweni afaka ublack and white ecula nezicathulo ezime kanje Ezinde. asakhula ngalezi zikhathi ngithi welcome to the music but this time around I'm so proud of the okay guy. can boboza I'm so proud of the guy and then wakhula wazafika la sakhona kumanje inde uyigqomu sike sambona lapha ko channel O edlala lapha ingoma zakhe this time around umile ku standard sakhe and akanyakazi akalokhu elokhu entanta manje wavele wakhetha owavele waqomela igqomu yena and then he just playing the good music. phela ke umuntu vele awuveli usuke uqala ukuthi boom yabo izinto vele iqala zithi iqala nje zibe yilungu uqala kancane uzube right naye waqala kancane esaqoka izinto engasile bemhleka bengayisupport ivision yakhe kodwa ke manje buku ukuthi useka kuphi Ikulana yabona ke lana uhambisana ke no Thokozani Somnandi wakhona futhi nakhona Somnandi yesabe news. Enjoy the good music, we're giving you the best because we are the best. Hayi shemu shuthi ingane yami ifikile leyo. Hello. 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 Njambo. Ngisemsebenzini. Ngingangwa. Kodwa singaxoxa manje sisakha ingoma. Ini? Yo siye mina ngizamtshela izinto lezo zezala. Wakho. Awu endlini yakho ukuthemba bayingane khona lapho engawazi ukuyithuma. Uphangimela. Ngicela ulokhunga bebheka phansi kwamatrasi ukuthi azikho izinto engashiya lapho i-defect zami ezabombela phansi kwamatrasi kabhuti. Yeah. Ko? Angazi noma ngashiya lapho ngabe ngishekele.
You're the woman that I want to spend the rest of my life with. Fast Radio, the new kings of the airwaves. Streaming live on Facebook, Instagram, also YouTube. Fast Radio, the new kings of the airwaves. Streaming live on Facebook, Instagram, also YouTube. Yazi ngeke ngikuphendule ngoba ngi-live la. Ugqokele ekhakhi. Ekhakhi, enkulu kangaka. Awu. Asho ithanga lakho usuthi kangaka. Yamakhala. Ayamakhala. Eyokuhola leyo. Angekakwazi ukwenza lokho kade kuyishodo ozongena kanjani angekakwazi. Akwazi ukungena amashow amabili lapho. Futhi bashona lokungene wena. Awu, Ngene inyawo zakho kodwa. hayi zinkulu bafika. Zinkulu kakhulu. Hayi. Yabala. Baby, awafuna ukuhlukanisa. Baby, awafuna ukuhlukanisa.
This is a basta song abasha abafana nje abancane kangaka. But abafana nje laba bangafika ngisho even ku 25 years old eminyakeni. But ke bashayini komnandi beshawana ukuthi baby musu kuyenza lento. Siyazi lezi ngoma lezi jalo kuzenza uma kuyiwa emagroundini whereby abafana ke abebhola uma becula. They usually ukuthi bacula in a marvelous way, so lovely way. Uyalidlala nonibhola? Yeah, I do play. So yeah. Like ungabona umgurumbayi, but you never know. Yabona mina once ngaba khona. Ngizoku-invite someday one day. If nami ke sengazothi nama games akanjani. Ikuthi umuntu uhleze ebusy ke la emsebenzini but Best Radio versus Tontoni uyongibona bengikhona uyobona ukuthi I'm the soccer player. Igama lami kumahengo kwambatha ke isikhathi ke sesambe sasafika la sikhona njengamanje la khona ngoba kuthiwa isikhathi siyaphoqa ngizothini Hayi ke ngenza kwethu isikhathi sesithi ke laphana 9:51 sekuyisikhathi sokuthi thina sihlukane nani akukho mnandi ngenza kwethu bekumnandi ukuhlala nani. Siyabonga kubo bonke abalandeli bethu niqhubeke nitshele nabangani benu nabo batshele nabangani babo ukuthi besikhona nakusasa sobe sikhona. Yebo and yebo again. Kama nami ngomahengo kwambatha umthiyo sotshegazi ukhumbela amakhona setheleni esandla mina ngiyangena. I do love you for sure ngazi nawe uyangithanda. Siyathandana nje na the way ngithanda ngakhona ngithanda njengoshukela so quarter party. Ngithi ingurumbayi engarabethi ngithi mina salute and thank you so much for choosing us as a Basta Radio. Thank you to Zululand Studio TV for ukuthi ke ibe partnership nanathi hlezi nathi ngekhathi zonke kukho konke okwenzakalayo noma ubuke nje ama-posters akhona. Zululand Studio TV, I thank you for having us and thank you also thank you to Uspa for choosing us ukuthi hayi na I do believe ku Basta Radio ukuthi izokunikeza yonke into engidinga ngayo. But asithi ke Uspa lapha noLundi, we thank you so much and then sithi salute kinina abasebenzi bakhona. You look so thummy, you look so yummy, you look so beautiful. Nibahle man. Yeah man. Yeah. Yabona ubeka kuthiwa ngangakwazi ukuthatha 4 5 Aw. 3 ke ngcono. Angahamba kuyobheka lapha nokaSpa. We love you guys, we love you so much. So sengiyaphuma thina Global Breakfast Show njengamanje. Ayiphumi ke kamnandi. Phuma kanje. Phuma o DJ Attack no delay hamsa no Feyi no Sefezi. Feyi M bethi ke izolo lami. Yeah, Feyi M no yang M bethi ke izolo lami. For sure uyayazi lenkomo. Just playing the past. We love you. Thank you. Kune mix elandelayo, kune mix ezolandela njengamanje, mix ezolandela just for you. Olawo selele khona just for you. Just give you this mix just for you.